Ngiyacela Eva. You are Alpha and Omega. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. Oh, we sing God. Yes, we pray. uJesu Kristu inkosi. Ngibamba ngezandla zombili kuba umpostoli nabazalwane bonke. Nangu Eva wami abangamazi ngifuna bamazi. Haleluya, nimbone sendleleni. Haleluya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba mpostoli. Ngiyambonga incwadi kaJeremiya kaJeremiya 38 ngithi verse 8 number 10 kuya koShaya ku13:12 njalo. Ikhuluma ngoJeremiya esemgodini ekhalathile emgodini ebanjiwe wafaka emgodini. uEbimeleki wayekhala enkosini ukuthi ucela ukuthi ayokhululwa. uEbimeleki emgodini wathi inkosi akathathe amadoda abantu abangamashumi 30 mase bomkhulula bemkhipha emgodini benza khona ke iqephana madlepudlephu into ezibhukile amanikiniki abakha ngayo leyo ntambo bayifaka phansi bamdonsa bamkhipha. Hawu baba apostoli, hawu ngiyabonga uNkulunkulu akuthumile. Ngiswele umlomo baba, ngiyabonga. Futhi ngibonga kakhulu, angibonge futhi nangimama osikhuselile. Awu khona umama osikhuselile, ngiyamthanda lo mama, umama Zondi, umfundisi. Umfundisikazi. Hayi akuyena umfundisikazi, umfundisi. Into angenzele yona kuhle kangaka leli khaya. Awu madoda, awu yena kuhle bengididekile ngingazi ngizothatha ngenze njani, ngizakwenza njani nje. Kodwa hayi ungifukulile. Hayi usikhuphukazi samachwele aseyashini. Hayi ungibozile. Ubuze bami ufihlile. Hawu ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise njalo. Futhi ngibonke nabazalwane bonke ngokubambisana kusukela eMafakatini kuze kufike eWilfontein kuzoba iTailors. Awu ngiyanibonga. Abona mekuzofika uhulumeni uyasanganwa. Besangene ngendlela emangalisayo. Futhi mina ngisho ngaphambana lekhaya. Ngoba uma Mzondi umfundisi elengimisa isibindi, hayi ungakhathali.
ungakhathazeki, yeka phansi istress. Ungazibulali indlovu, sikhona sonke. Hawu ngiyakubonga mama. Hawu ngiyakubonga futhi ngibonga noma umama untshele. Umama untshele bazalwane uke wagula kulezi zinsuku lezi. uNkulunkulu uthume umama untshele azohlwanyela imbewu kule ndawo. Ngiyambonga kakhulu bazalwane umama untshele. Ngiyambonga kakhulu. Umama untshele ube ukhanya kule ndawo. Eveza ivangeli nje lokhola lokuzithoba. Engikhombisa futhi amaphutha noma lapha nalapha. Sengimbiza ngomprofeti kazi. Umprofeti. Hawu prophetess. Ngiyabonga kakhulu. Uke wagula-ke. Wagula wacisha wahambela ngithi kuza inkonzo nje. Awungathi inkosi yami. Engahamba kanjani lo muntu lona? Kuziwa entweni elambini elakhanyiswa uyena. Ngithi uNkulunkulu akamphilise. Namanje yena ngithi abiyele nishumuzi wakhe. Abiyele abazalwane bonke engingaboleya shini. Ababiyele uMahlela amaZulu. Mamzulu nabantu bakho bonke ade nisebenza la neza wonke umsebenzi anibusise uNkulunkulu nizikhandle kakhulu kuzofika uhulumeni la kulikhaya. uJesu Kristu inkosi. Ngizoxola bazalwane kodwa ngizojwayela angisona isidumbu kakhulu. Ngizojwayela bona hayi kusenzima. Ngisajwayela ngithi ukuthula siyathulisa kade sabapostoli bazalwane. Sazwe ngincenga kancane ke hayi yozingena. Hayi sibonge kakhulu bazalwane. Ngibingelela nje ubaba, umama nabazalwane bonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu. Sibonge kakhulu inkonzo yethu inhle kakhulu bazalwane. Nabe ngiqala-ke nokunibona ngoba anginazi bazalwane. Amen. Kodwa nje ngibonga lolu thuba ke ngilithole namhlanje. Nibahle, nikhonza kahle, nizithobile bazalwane siyabonga. Nkosi yomsimbusisi. Jesu Kristu inkosi.